Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kaMupastor Ningi nantu udabo lwamaphupho. Etinosipho Kheso othi ngiyabingelela Pastor Weningi, mina ngimphupela ngiziluma ulimi, ngingajabula uma ngingathola impendulo. Nake singakusho ngolimi ngaza kwethu. Number 1, muphupha ulimi kuwuphawu ethi olubuma uluvuvukala, lungasho ukuthi sukuzoxabana nomuntu ongeze kunenkani. Izaga 12 verse 18 to 19 ithi bakhona abaphahluka njengokuhlaba kwenkemba, kepha izilimi zabahlakaniphileyo ziyimpiliso, indebe yeqiniso iyakuma kuze kube phakade, kepha kulimi lwamanga lungu lomzuzwana nje. Number 2, umphupho futhi ulimi kuwuphawu lubuma uziluma ulimi, lusho ukuthi kumele uqaphele intukuthelo nokukhulumela safuthi, kungenjalo uzoyisola. Amahubo 34 verse 13 ilonda ulimi lwakho kokubi nezindebe zakho kukho ukukhuluma inkohliso. 3, umuphupha ulimi uphawu lubuma uziluma ulimi, lungabi lusho kufanele ufunde ukuhlala uthule nokulawula ulaka nentukuthelo ukuze ugweme izinkinga ezingenasidingo. Izaga 21 verse 20, izaga 21 verse 23, ogcina umlomo wakhe nolimi lwakhe ulonda umphefumulo wakhe ezinsizini. Number 4, umuphupho futhi ulimi kuwuphawu sitshale njengolubuma uqatshulwa ngolimi, umuntu eqabula ngolimi, lusho lo muntu kuzomela umqaphele, kungenzeka uzokukhohlisa futhi akunyundele noma ke ahubhuze amanga ngawe. Izaga 10 verse 19, lapho amazwi emaningi khona akuphuthi ukuphambeka, obamba umlomo wakhe uhlakaniphile. 5, umuphupho ulimi kuwuphawu lubuma lunezibungu, lungasho isichitho kumele usisukumele, kungenjalo sukuzophambana nabantu okukhulumisana nabo ngenxa yalesi sichitho, yayibona. Number 6, umuphupho futhi ulimi kuwuphawu oluhle uma lunqamukile ulimi lakho. Ulimi lomlingani wakho noma ulimi lomuntu othandana naye noma ulimi lomngani wakho. Lokho kungasho ukuthi lo muntu angeke esaba nochuku futhi mhlawumbe uzoba mnene, aphinde abe nomusa kakhulu esikhathini esizayo seduze. Izaga 31 verse 26, uyawuvula umlomo wakhe ngokuhlakanipha nomthetho womusa usolimini lwakhe. 7, futhi umuphupho ulimi kuwuphawu kwesinye isikhathi oluhleke uma lunqamukile futhi ulimi lomuntu omjwayele, ngabe umngani wakho ngabe umlingani, olusho lo muntu mhlawumbe umuntu omsulwa futhi umuntu oqotho, yabona, umuntu ongakhulumelisa futhi. Number 8, umuphupho futhi ulimi kuwuphawu olubi uma lunqamukile, kungukuthi wena uzovela enkantolo, lusho ukuthi uzohluleka ukuzikhulumela futhi mhlawumbe uzozwa nobufakazi obungenasi, uzokuza wena nobufakazi obungenasi isisindo ongase buchithwe yijaji nobuchithwe inkantolo. Izaga 17 verse 28, nesiwula lapho sithule kuthiwa isihlakaniphi, ovala umlomo wakhe ungoqondileyo. Number 9, umuphupho futhi ulimi kuwuphawu olubi uma lunqamukile, kungukuthi uzovela enkantolo. Kungabe lusho ukuthi kungenzeka unokubungabaza ubufakazi bofakazi bakho noma unokubungabaza ubufakazi bakho noma balabantu abangofakazi eceleni kuleli cala mhlawumbe usukubhekene nalo noma lolu daba usukubhekene nalo. Number 10, umuphupho futhi ulimi kuwuphawu sitshale njengolubi uma unquma ulimi lomunye umuntu. Lokho kusho ukuthi ungase kube nengxabano noma lokuphikisana phakathi kwakho nalowa muntu loya. Izaga 15 verse 4, ulimi oluthulayo lungumuthi wokuphila, kepha ke ukuphambanisa kwalo kungukuchotshozwa komoya. Futhi uma ulinquma umhlobo ulimi lomunye umuntu kungenzeka uzokwenza ukuthi lo muntu loyo angakwazi ukuzikhulumela, mhlobo uzomcindezela ukuthi lo muntu loyo igcina engakwazi ukuzikhulumela noma ukwethula ubufakazi noma ukubeka udaba oluzwakalayo, yayibona, against wena. Number 11, futhi umuphupho ulimi kuwuphawu oluhle kumuna amalimi amaningi. Lokho kungasho ukuthi sukuzokwazi ukukhuluma izilimi eziningi zakwamanye amazwe noma already uyakwazi ukukhuluma ama languages, ama tribes ahlukahlukene. Ukwazi ukukhuluma isiNgisi, iAfrikaans, isiZulu, iSpedi, iSetswana, perhaps sign language, kusho ukuthi usukwazi ukukhuluma amalimi noma uzokwazi ukukhuluma amalimi amaningi.
noma ilimi eziningi. Number 12, uma uphupha ulimi kuwuphawu sihlanje ngolubi uma lumba aqambile ulimi lakho hlukene kayi2 lusho ukuthi mhlawumbe wena awunalo iqiniso, uliqili noma unobuqili noma ngumqambi manga noma ukhohlisi. 1 ekaPetru 3 chapter 3 empeleni 1 ekaPetru chapter 3 verse 10 ngokuba osuka ethanda ukuphila nokubona izinsuku ezinhle makanqande ulimi lwakhe kokubi nezindebe zakhe ezingakhuluma inkohliso, adede ebubini enze ukuhle afune ukuthula akujome. 13 uma uphupha ulimi kuwuphawu luhle uma ulimi lulude kwesisikhaluko nje sikusho ukuthi umuntu onesizotha noqavile futhi ohlale enqobo uma kunezinkulumo mpikiswano ngeze kusopolitiki nje wena uyakwazi ukubeka udaba lwakho kahle bayakuzwa yabona. Kodwa futhi number 14 kuyenzeka futhi uma uphupha ulimi lulude kube uphawu nje olubo isikhathi osuke lusho ukuthi mhlawumbe usebenzisa kakhulu inhlamba noma unokuqambukela nasezindabeni zabanye abantu ezingakudingi wena yabona. Besibheka nje ulimi tang la ukuthi nake singakusho possibly kukhona lokho sikushiyile mase kushiyile siyoku-eda. Siyabonga be blessed. Siwe ni pasi na matuleva